Ngiyaza baze banibuzelana uhambe kanjani umjolweni ngoba abantu belodana ngoba ubekela la okhona ogcine uvalelwa khona bekunjalo ubaluleke one relationship esavavile kule lockdown ngoba la ubaluleke niyathanda and I'm like, 6 months, not what is that? You need to talk. You know what it says today. And things don't open, I promise you. I was really woman, beautiful. I'm gonna do my favorite poem, the one I love the most, because I love women. The woman loves me. Mzala ngizwile Thusonto lalela vuka njalo ekuseni umthumelele umyalezo umtshela ukuthi awulalanga ucabanga ngiqhambe lamanga mfanise lenkanyezi nelanga nonyanga msula izinyembezi ngezandla zombili mangabe ekhala uma kwenzeka nihamba ungamshiye emuva abazwani nekusala uzokuvivinyaka mzala uzokuphathisa isikhwama esimabalabala phambi kwabantu mzala uma kuhlangana nentombazane ukuyisikhanda ungaphenduki ungayibukusha ngabe uyachaza kunalokho ubamba yena ngesandla umtshele ukuthi uyakuthanda uma kuhlangana nentombazane ungaphenduki ungayibukusha ngabe uyachaza uma kwenzeka icasuke ungasiphakamisa isandla uma sesize saphakama noya ngasikhanda umkhulu emnyango phambi kwekhala mzala umuntu wesifazane ngiyona into yokudlala angahleli imini yonke avuse ngo-12 ebusuku athethe isicala okanye ubamba usekutheni athule sebengathakabonanga bese belibukhohlwa mhlawumbe ubuka ibhola ngazineminyaka bese awathi ukwanda uzothuka umzala ushaya izululwane encinzi ikhwapha khuluma into eqondile lapho usazachaza ngoba kusuke sekukuyena ukuthi uyahlala noma uyahamba uyabona kubezohamba uyamuzwa ngisho nihamba umgwaqweni kube ngathi nishiyana indlela yakhe ukubamba ucingo isezokufana uthumelele umyalezo ekuseni awuphendule ntambama umbuzo ukuthi bekwenze njani athi akawubonanga bese kulinda wenza iphutha elincane nawo wonke wake wenza kudala ebese yakwana sekusho ukuthi uma isakhona mphathe ngezandla esifudumelanga noma ngakhaza umtshele mhla namalanga ukuthi uyamthanda kodwa